Isizathu sokuba enze lokhu ingoba efuna ukubuyisela emphakathini kule ndawo akhulela waphinde wafunda kuyo, kanti abafundi bazobonelelwa baze baqede izifundo zabo zemfundo ephakeme. Kwakuhleze kuyisifiso sami ukuthi mhla umuntu waba namandla angathi angabuyela emphakathini ongakithi solekelela. Sizohamba nabo ke labafundi njalo sesibabeke e-university. Bakhona abase-university esibasizayo esibafundisayo ngalo lo hlelo olufana nalolu. Akusiyo iphinda vele kuphela ehlomulile. Izikole ezibenefitile zu-5 Phinda Vele High School, Dududu JP, Zembeni, Senior Primary, Nhlayenza JP, Babongile Senior Primary. UThulisile Mpanza owayefunda ibanga elilodwa noSandile phakathi uthi yize yena engakwazanga ukusiqeda isikole, ubonga ukuthi uphakathi ukwazile ukuthi uma yena esephumelele abuyisele emphakathini uqinisekisa ukuthi akekho umfundi oyophinde asalele emuva. Njengamanje ngibonga kakhulu uSandile mekwazi ukuthi athi untanga yethu angangibukeli phansi akwazi ukungitakula angifundisele umntwana wami. Abantwana bami bawu6 nginomntwana owenza ugrade 12 kumanje. Othisha abawuvala umlomo ngalokhu okwenziwe uphakathi. Abantwana imphumela sizoshintsha ibe mihle ngoba bazobula ukuzethemba kuyo into abayenzayo, ngoba ngaso sonke isikhathi umntwana mengemuhle kuuniform lo mntwana lona uyaba nokulimala kuphi emphefumulweni nasemsebenzini wakhe wesikole. So lokho okwenzekile namhlanje kuyisifundo esikhulu kuthina sonke nje sowuthisha nezikole zala eDududu. Uphakathi unxuse abanye osomabhizinisi ukuba bafake isandla ekulekeleleni lenhlangano njengoba ithembisa ukuthi isazoqhubeka ngokuthuthukisa zonke izikole zaseDududu.